Ngoba asimkhonzi ngoba sinezinto, asimkhonzi ngoba kukhona akwenzela khona, kodwa simkhonza ngoba uNkulunkulu. Siyashiya izinto esinazo, siyashiya izinto esike saba nazo, sishiya namaposition esinawo, sishona phansi siyomfuna ebukhoneni bakhe, sithi uNkulunkulu konke nginakho. Awu amen bazalwane. Usuthi impahla zami nazo zonke izinto, ngoba bamkhonza kahle abanye ngoba benezinto abanazo, bambonga ngezinto abayibonayo. Ngikhuluma ungasaboni lutho, uphela noba unakho. Usuthi ngeqiniso ngiyavuma ukuthi sekudecline nezinto obuyi-aplayela ithembisa, uthi kodwa uNkulunkulu usayinkosi, nanoma sengingasavumi ukwenzeka izinto, kodwa usayinkosi. Ngaqiniso ngiyavuma bazalwane.